Sibingelele. Sesibuyile no part 2. Sikhuluma ngamaphutha enziwa abantu besifazane nabantu besilisa ngenxa yokuthi basuke bejahe ukushada noma ukuganana. Kanti khona amaphutha abazowenza. Ake siqale ngabantu besifazane. Abantu besifazane most yabo bayahluleka ukukhetha amadoda ngobuhlakani. Yini edala ukuthi bahluleke? Ingoba 90% wabantu besifazane they are attracted to things. Bathanda izinto. So if mina ngiza nalezo zinto abayithandayo kungenza lokho ngibe muhle kanti ngiyimpisi. If mina ngifika nginemoto, if mina ngifika ngomcelo wakhe ngimthengele ngisho iwashi, ngimthengele ngisho amacici diamond, ngimthengele ngisho iring engagement ring ngisazoyithenga yomshado, kungenza ngibe muhle. Ngisho setshele oma bakhe bajabula bafi bathi ingane yami ithola indoda. If mina ngimkhipha ema-restaurant aphezulu kungenza ngibe muhle. Ngishetshela abangani bakhe abanye abantu besifazane bathi muhle, right. Indoda emadodeni waziwa nenhlanhla, because women are attracted to things. Very few women are intelligent enough ukuthi identify umuntu ongelutho ongenamali, ithi no, lo muntu lo ngikhetha yena ngoba ngiyambona ukuthi uyakuphi ngokwempilo. Lo muntu lo one day uyongiphatha kahle ngibe unkosikazi. Lo muntu lo is just ukuthi usawile nje. Une-potential lo muntu lo. Very few women can do that, and very few women abanesineke sokuthi babekezelele umuntu kanjalo. Women are attracted to things. That's why befeyila ukukhetha amadoda. Uthola ukuthi kuzoba kuhle a-engage, kube ibizo, ashada ophezulu umshado lo. Phela 2 years useyabuya. Lo muntu akalungile, lo muntu unje. Ingoba wahluleka kwasekuqaleni ngobani? She was blinded by ukuthanda izinto. Intombi zakudala bezike igoloze umuntu wesilisa mesashela noma kumfana mesashela. Iminyomfe ngamayibomu. Iminyomfe ngamayibomu kuze ngenelele ngisho obhuti ba intombi bamnyomfe. Bafuna ukubona ubuhlakani bakhe. Bafuna ukubona itolerance yakhe. Bafuna ukubona ukuthi izimo ezimba uyihendlisha kanjani, uyakwazi ukubekezela. Kuphele ngisho unyaka ebhizeshela. Kuphele ngisho unyaka. Kodwa lokho akusenzeki. Mengifika nje nemoto nje, hawu. Isho esontweni ngiyathandwa. La esonto khona intombazane ngiyathandwa. Hawu umkhwenyana. Kusho ukuqala, hawu nangu umkhwenyana. Ngisashela ngoba nginemoto. The goal is not ukuthi ushade uphathe ummese esigcawini kube kuhle kube nje ugiye kube mnandi. That is not the goal yokuganana. The goal is ukuthi uthole umuntu enzokwakha naye umuzi, akuthande ngokweqiniso, nize nakhe umndeni strong ozosala ube igama lenu la emhlabeni. It's not only about ukuthi mina ngasine esigcawini mina. Most yabantu besifazane abancane bayabuya 2 years usuyabuya kanti ufake into ebucayi. You didn't even have isikhathi sokuthi niyi-check lento ukuthi ibucayi kanjani lento eningena kuyona. Kwayena lo muntu omganile awuzange uzumcheck. Unaye yena umama wakhe uthini ngaye? Ubeka kakhulume ngoma wakhe. Unazo izingane ngaphandle. Izingane zakhe zithini ngaye ngaphandle? Oma beyingane laba abamethisi abathini ngaye? Uyafika kuwena uthi uma wengane uyahlupha nje inune engafi. Kusasa kuzobe kuwena inune engafi. Wena uzobe inune engafi kusasa. But you are blinded ngoba you are attracted to things. That's why imgulukudu eminingi ifika iphethe lezi zinto abantu besifazane aba-attracted kuzona. Musuganile akusekho ukubuyela emuva. Yabona njengoba kwakhishwa imbuzi kini. Kwathiwa wona uyakhishwa la, wabulawa kini, wakhishwa nebhokisi, kwazungezwa isibaya, wawubulawa kini, awusawuphinda ungcwatshwele khona. Awusenasabelo kini. Waze wahamba wayesigcawini labuza iphoyisa. Lathi uyamthanda yini? No. Waqala iculo noma ihlabelelo, wagiya noma wagida. Wagida esigcawini, ajabula abantu.
waze waya emsamo wayothelwa ngenyongo. Akusekho ukubuyela emuva. Into ebucayi kabi indaba yokuganyana especially ngomshado wesintu. Ukuze nihlukane njengoba uthi wena awusayithandi le ndoda nayo mhlawumbe ithi ayisakuthandi, ukuze nihlukane kumele ukuthi labantu ababe khona esigcawini nibabize bonke. Nibatshele ukuthi senahlukana nini. Uzobathatha phi labo bantu? Kumele ukuthi imbuzi leyo wakhishwa ngayo kini niyibuse lo mphefumulo wayo nenyongo yayo. Uzokwenza kanjani lokho? Le mbuzo wabikwa ngayo kaMkhwenyana kumele ukuthi nayo niyibuse lo mphefumulo wayo nenyongo yayo ngoba ninecala nadlala ngomphefumulo na ukukhipha for no reason. Senithi nahlukana nini? Awukwazi ukubuyela emuva uma usuganile indoda. That's why you must take time ukuthi umfunde lo muntu, umbuke lo muntu ukuthi unawo yini ama-qualities obudoda. But most women, they are attracted to things. Ngisho emasontweni nje, hawu umkhonyana ngoba unemali. Ngoba unemali. Hayi uma ungenamali ulopholoke nje ayikhulunywa indaba yakho. Take time. Ngoba akusekho ukubuyela emuva. Bese uyamshiya-ke angithi usubonile ukuthi akalungile. Bese uyamshiya uhambe usemncane mhlawumbe una 19 mhlawumbe una 20. Into ecijile uzoyifuna ngeke phela uhlale ungayitholi for the rest of your life. Usazoyifuna. Bese uyahamba uthola indoda ikumithise. Lezo izingane ozoyizala ezalo mkhonyana ongasamfuni. Buka nje inyefe esidaleka ezakhe. Ukuthi zinegazi la kaMakhanya kodwa ezakhe lo mkhonyana wakho loyo. Ezakhe zibhilonga khona ziphethwe khona. Bese ingane ziphila kabuhlungu izingane. Nawe uphila kabuhlungu nawe ngoba uma usudlula emhlabeni kumele ukuthi kuyiwe le kulo mkhonyana ongamfuni kuyocela intethelelo ukuthi ufihlelwe khona. Ngisho izingane nazo zibhilonga khona. Ngeke ungcwetshwe phela kini wakhishwa kini. Lento yokuganyana ebucayi. Lento yokuganyana ijulile. But abantu abaningi bayizela ngobuzo. The goal is not ukuthi mina ngisine esigcawini noma mina nginemali I can do it. No. The goal is uthola umuntu oright enizo kwakha umuzi naye. Yini umuzi? Umuzi unendoda nonkosikazi nezingane and build a strong family together for the rest of your life. Nizenhlukanise ukufa. So iphutha leli elenziwa abantu besifazane uzolandela upart 3. Ngikhuluma ngamaphutha enziwa abantu besilisa ngenxa yokujaha okuganwa. Ngiyabonga.